Ewu Mwelase, ngiyaphileka mnewethu. Ngane yakithi angizile kabi, ngihamba ngidimanda. Ngabe ngiyacela manje, akufananga ngicele lapha, ngiyadimanda. Ngidimanda amavoti kaMjolisi. Ngiyawadimanda nakuwe mfowami, ngicela ukuwabone khona. Njengoba wazi-ke mfowami ukuthi phela ungomunye wabantu abasiphemba lesi sihlahla loyamlilo olaphayana. Wow, ungomunye wabantu abaphemba. Wathi engaziwa umfana esafika ku-TikTok wamukeleka, mbamba sambeka phezulu. Kwakuyithina-ke esasisedla ubhedu ngalezo y'khathi uzokhumbula. Ukuqala kwakhe nje ukubonakala ngempela esebona nabantu abaningi eperform. Wabonakala laphana kwamavundla phela uyokhumbula. Ngesikhathi unontokazi yomZulu elethe okufanele. Kulo wamdlalo wawuthi ilanga lasemthembeni. Mkaya ngizowadimanda lamavoti. Ngangithokozisa ukubona leya mfana ewushaya unyaka. Ngenhliziyo yami yonke ukuthi hawu, hey, umuntu mkhulu kade ezweni nabantu. Hey Kawuzi, yabona isicelo sakho Nkabi. Yazi ukuthi kade ngethule ngiyayibuka le list, ngiyasho ngithi le list lena iyangixamalazisa le list mfethu ngesizathu esisodwa. Njengobusho lofana umfana wami lo, and ngimkhonze kakhulu lo mfana uhamba nami cishe kuzo zonke indawo mfowethu, naye ngisuke nami engisuke ngikuphusha, futhi esikhathini esiningi lo mfana lokho ukwenza ngisho ngabe kuthiwa imali ayikho noma iyobuye itholakale. So nje umfana omuhle kakhulu kumina nasenhlizweni yami, ngisho nakwami wafika lo mfana alala azahambe ngisho nangakusasa, yabo. So ngisenayo into ethi hayi ngiyamkweleta ukumenzela okuhle, or ake ngithi ukumenzisa okuhle, yabo. Kodwa futhi mase kuze wakulento hey, mase kuze kulento yokuhlanganisa unyaka, as much as ngazi mina Kawuzi ukuthi i-deciding vote ilele nama-Blue Nations, ngiyakwazi lokho, futhi akekho umuntu ongayiphosela inselelo leyo nto. Kodwa lokho mfethu akuvimbi ukuba umuntu ame neqiniso, yabo. Angifuni mina nje mnyama ukuqambela amanga mfethu. Ngisenayo into ethi lo mfana wasemdletsheni kule minyaka emibili ekhiphela amasingile awakhiphile, zinkulu lezi ingoma ayikhiphile. Ngikusho lokho ngazi kahle kamhlophe ukuthi ngeke azawuhlukanisa unyaka, yabo, ngenxa yalento engishoyo ye-deciding vote. Manje uNembeza wami mfowethu uthi mina haya angime nokuthi umfana mina mfethu, mina nginayo into ethi hayi baba, ivoti lami ngifuna ukuliphosa kulo mfana wasemdletsheni. Ngiliphose ngehluleke vele, kanti ubani vele othi maliphosa liphose kanjani, yabo. But-ke nawe usungangihlaba-ke njengekabi yami, kodwa mina mfethu ngithi kuwena, nawe Nembeza wakho uthi lo mfana siyamkweleta, futhi uma kungase kungabi lo nyaka, ubani owaziyo watifu elidedele ibhola kokuzayo siyovuma mfethu ukuthi emlandweni umfana enza kahle kanje, ingoma yakhe ihayizisa bonke abantu, bese still sithi unyaka hayi ngobani. Anginasikhathi sokuthi mina nginoguqa noma nginomdletsheni, cha, yabo into engishoyo. Ngime nje nento engiyizwayo, awungishaye ngizwe mfowethu, uma ngishawa wena vele kusalungile.